Ngizalelwe endaweni yasezingolweni lapha kuthiwa isenkulu. Okay. La sazalwa khona ngala eShepstone. Okay. Idolobha lami nje eShepstone. Ngiphuza umfula eShepstone nomfula izingolweni. Konke le ngala la ngazalelwa khona. Ngakhula ke noma ngahamba sengise primary ngangizokwenza kwakusathi standard 5. Sasuka ke grade 7 ngale grade 7 manje ngolimi lwensuku zokugcina yeah ngolimi lwensuku zokugcina labona uchat samuva ngenxa yakhumbula ukuthi ke kwaba nezimpi eziningi ngala ko Shepstone so yeah sasuka ke nathi kwasha umuzi ekhaya kwafanele ukuthi asuke kodwa ikhaya lisakhona ubaba nje ukhona ngoba sathi ungimuva nje kushaya umoya kancane saya eXhobo mina ngahlala eSunface ngoba umama phela uyahamba esiphosa efaka la esovunywa khona isikole so ngase Sunface endaweni yakade ngafunda esikoleni sakaSanti uqedela lo anyaka engangi kade sushiye phakathi ngale ezingolweni mangisuka lapho ke sayeXhobo sesohlala sonke lapha eMorningside kaMalume uMdlamini esahlala ila kuzalwa khona umama khona la sahlala safunda umama uMdlamini umama uMdlamini umzala la kwaPhewa usala kaPhewa bangaka ekhaya siba u5 amantombazana wesingaka mina ngowesibili okay so ikolo ufunde kuzo iPrimary neHigh school ngifunde eMansfield lapha ezingolweni enkulu ngayofunda kwaSanti eSunface ngiqedela lo nyaka engawuqedanga lapha isikhathi sisuka ngezimpi sasesiye eXhobo ngayofunda eMariathal iminyaka emibili hayi ubaba wabona ayingeke kungcono sibuye size la eThekwini ngoba yena ubehlala la eThekwini so manje kufanele ukuthi abuyahamba ubheka le emakhaya ezingolweni aphinda abuye ezekise eXhobo wabona akasiqoqe sonke size eThekwini ngase sifika ke sahlala ke eMlazi sakha futhi nakhona ngafunda ke vela abahleke la ngize ngaqeda khona umatric Hleleke noPhindi P inkosazana sihlele nayo nje siya nje emculweni sikunikeza umculo sikunikeza impilo ngoPhindi P sibuye sikubheka ukuthi uthini la kuma socials sibheka ukuthi uthini uthanda ukubuza ukuthini uthanda ukuphawula uthini njengoba usizwile abantu ababefunda naye ngicela ukunibona bafowethu ngicela ukunibona Instagram Twitter Facebook ngicela ukunibona uphakamisa isandla uthi ngangifunda la ubusuthi ukusixoxela nangaye awuyazi kungamnandi nje kumazi kangcono wayintombi enjani sesesikoleni wayintombi enjani esheqile leshe uniform encane abantu abafana noPhindi P lapha kuthiwa bami kahle thola ukuthi une uniform yakhe unkamalanga zithi ezinye zelula bebesheqa yena kwenzela ukuthi kuvele ukuthi hayibo ngikhona nje yaseport Shepstone ugcina uthi ubaba wa ngesikhathi kadeni la eThekwini okay ubaba wanetha la eThekwini ngenxa yezimpi kodwa futhi naphinda nabuyela ekhaya yebo ekhaya kwakuvele kukhona mhlambe kwasala ke kwaqashiswa kwesikashana sisazama ukuthi siqoqe impilo sabaseXhobo mase sisuka ke saya eMlazi lapha kaW ilasi ikukhona ke ekhaya nasezingolweni kwaphinde kwalungiswa ke sekudlule izimpi ke zonke izinto ezazisihlukumeza leso sikhathi kwakhiwa kahle futhi ekhaya so ubaba wathi methatha umhlala phansi wabasekhaya usekhaya nje ngikhuluma nawe okay konje uthe wesingaka ekhaya njengoba niba u5 mina ngowesibili intombi insizwa lendala kuna intombi zodwa 5 kunothi ngingafika nje lapha ngizwa satshanyana kwasengazi ukuthi sizoshare ayike khuleka noba uPhewa zithathiwe ke manje ezu 3 sele mina nomagcino sincaneke ayisekho banzi ke manje ichoice yakho ayisekho angisekho banzi ukhula njena ufunda la esikoleni unane engqondweni yakho unoPhindi Phewa ungakabe noPhindi P ngoba uPhindi P ngiyabona umtholo somdala unane engqondweni yakho ufuna ukuba unesi ufuna ukuba yini ufuna ukuba yiyo nje oyitshela ukuthi uyoba yiyo uma uqeda isikole yazi ukuthi uyahlala kumoya ngangifuna ukuba yinesi phela ngumuntu kamoya umuntu kamoya mthetho wami yebo ngangifuna ukuba yinesi engangokuthi ngake ngenza u6 months course ngoba ngathi mangiya euniversity kwabona ukuthi khona ama point angaye ngishodela kwafanele ngenze icourse ethize ekwakuyi
ikuthiwa yini manje le cause ka 1 year not ka 1 year kwakuyiloko ukuthi usiza abantu abagulayo first aid on kungcono mangabe usungena ngale usunakho bese ke bukwazi ukuthi uqale unyaka so hayi ke ngafunda ke ngenza lokho cause ngangifaka ngase ngiyibona ngiyinurse already ngigqoke white and red jersey lapha yana ngiyesikoleni ngiyibone ngiyinurse ubuhle bakho uyibona usuphakathi ngubene emhlophe hayi impilo yathi cho awukwazi ubonesa amanesi ngicabanga ukuthi okuyiwona owabuka wathande kakhulu ayefaka ama caps lawa ngaleso sikhathi nginama noma uhlakaniphe ama cap engasekho I know ngihlakaniphe nje sebehambela nje ngamakhanda abo ithombe laba babefaka igqoke engathi ezincane la phezulu ngase ngibona izithombe zalabo kodwa mina bengilele selehamba ngekhanda namanye asebehamba ngamakhanda kodwa ngoke ngikuthathe kushuthi kufanele ngikuthathe nguse nje Great Hospital lapha eMaritzburg basawafaka yep ay kufanele ngiyobona basawafaka thina nje esibadala esazi onesi bangalesi yasikhathi mina nje ngiqala ukubona umhlengikazi ngoba abahlengikazi thina sasibabona babefika ekhaya thina isikhulelele enkandla eThaleni iclinic ibiza kini oh yeah so ngangibuka nesi ke bewafaka kanjalo ngiqala nje kuyenkandla esibhedlela ngibabona lapho ke begqokile ngithi mina ukudala bonesi man uyabona abantu mase befakela lawo ma cap abo bese befaka phela onesi angazi namhlanje sebe ama pantyhose bengithi ngiza lapha nakho angazi basawagqoka namanje lama pantyhose babegqoka into eyibafanela ingubo yabamhlophe ile pantyhose yakhe isicathulo sakhe sihle uvela ukuhalele na ukuba inesi ngangiyibona ngiyinesi ngithi mangalona ke inesi ngizoba udokotela mangiqeda i-course ye nursing ngibona ngazi ukuthi ithuba ngisenayo lo budokotela hayi ngiyahamba ngiyokwenza ubudokotela iyona into engiyifuna isimo ke sanqaba enye into ngaba ne accident njoba nje la ebusweni ngineska ngaba ne accident eyenza ukuthi kubonakala ukuthi ngeke ngisakwazi ukuma isikhathi eside ngangiyisengozini yemoto so nyaka uyakhumbula 2003 ngaginqeka nemoto ngangiseteksini kahle ayike emva kwaloko ke kwabonakala ukuthi yabona ngoba kwathatha mhlambe unyaka wonke olandelayo ukurecover ngihamba ngeenduku kungabonakala ukuthi so kwabonakala ukuthi hayi enursing nje ngoba kuthiwa isihlalo senesi inyawo zakhe Inkosi yami kanjalo waze wayibeka kahle yebo kwabonakala ukuthi hayi ngeke ngisalunga ngala angirecover mhlambe kothi ke emakhathaleni kodwa ke izinto ngazibona sezingcina sezingiholela kweminye imikhakha ngazibona sengila okay nokulungile ngoba sijahile sizozoke sincenga nje kahle kodwa uphindi lena yokuba sengozini yemoto bangabe umlalele kusho kwangezona isikhathi esabalula empilweni yakhe lesiyana lengoma ethi Raising Jesus Flag ngesikhathi uyibhala noma ungabe uyibhalelwe no ingoma enginazo kwamanje ngisayibhalele zonke uyibhalele wena ngiyibhalele mina Raising Jesus Flag enhlizweni yami noma nje empilweni yami nga realize ukuthi ngumdumisi ekhaya sasicula nje kusukela ebuncaneni make nje sahlangana ubaba shaya ibhesi osisi bami sikuvele kube ikwaya umavela shaye yebo osisi bami bonke sigcina sifoma igroup ezingolwe nje sisuka nje ngimncane ngase sasesine nekwaya yasekhaya umama oshaya alternate umama oyeqala athi culani lecula nginawo amandla qhubeka phindile alikize lamakhehle enkonzweni lapha evele ivulula yini nje seniyoqhubeka umama wenza njalo ngeke siculeke nasexhobo masifika nokhona kwakhona ikwaya esayifoma nasemlazi masifika kwakhona ikwaya esayifoma umculo nje bekuyinto eyasekhaya so ngayigcina ngirealize ukuthi yazini angazi ukuthi lento yomculo into engiyibizelwe into engithi mangikhathazekile
ukucula mangike ngathola ukucula uthi so ke le ngoma ngangiyibhala nje ukudumisa uJesu ukuthi ingazi ukuthi igama lakhe lingaphakama libe njenge flag eliphakanyiswayo umhlaba wonke umhlaba izizwe zonke zilazi igama laka Jesu ngithi ke raising Jesus flag. Wow uphinde phi bamazi kanjalo sinikeza ingoma raising Jesus flag umdumisi ke njengoba nje uzo umsakazi khona la emsakazweni uKhosi FM aphinde futhi ke abe umlingisi njengoba beke babona abaningi bambona kumabona kude omunye utheke wayeqala ukubona udumisa lapha yana kuma crown yebo kunjalo umdumisi sihlele naye ke nje kulolu suku lwanamhlanje silalele uhambo lwakhe bathina abantu bathina ekhaya mangabe bebona umsebenzi kakhulukazi ubizo lwakho lokudumisa luchuma kangaka ngiyacabanga nje ukuthi mabekhumbula lezi ekhathe kade uyichaza ukuthi bekuvele sisukele ke nje ekhaya sihube ndawonye ngithola isupport emangazayo emndenini wami makuya kule ndaba le yokucula ibona bathi hayibo recorder phela hayibo unali talent yabona ukuthi ngize ngiphumele ngaphandle ngibona abantu abangincomayo kodwa umndeni wami uyasho ukuthi khona into ongayenza and ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu so kuyabajabulisa ukuthi bangibone ngithola ama platform noma inkundla la engilongivela khona uthi hayibo khona lengane yakaphewa uphindi phi ehlabelela idumisayo so kuyabajabulisa kakhulu akuze ngikuphatha kabe mangabe ubona ephepheni bebhale ukuthi mhlambe nje bathi ngiyibona mabebhala kunomcimbi othile mhlambe kahulumeni bese kuthiwa ke kuzobe kukhona kwabanandisayo kuzobe kukhona uphindi phi Dumi Mkokstad uhlengiwe emhlaba kodwa kuthiwe abanandisayo leli gama lithi abanandisayo ngibuza umbuzo uthi uya understand umuntu obhalela bayaqonda ake ngithi mhlambe abantu bayibuka ngendlela abayibuka ngayo mhlambe bese ke mase bekubona babona mhlambe lokunandiso lakho owenza ngalo wena ungala yabona ngoba ikhona indlela la kuhluka khona ukuthi hayi lo ngathi bedumisa lo kusifaka enkonzweni lo mhlambe uyanandisa ngendlela kanandisa ngakhona so mina akengiphathi ngimelene nalo ngithi mina mhlambe umuntu indlela abona ngayo ngimelene nalo abaculi bomculo wokholo abanandisi bayadumisa umthetho wabo nje abanandisi yebo ngiyavuma kusuke kuzojatshuliswa abantu laba basuke bekhona ngaleso sikhathi kodwa okuyibheke nje ukuthi kusuke kungekona nje ukuthi phakathi kwabaculi abafakwe kukhona nanabaculi bomculo wokholo so kunenjongo kusuke kunenjongo ukuthi kule line up yabaculi kodwa siyamfuna uNkulunkulu avele la angenza uyayizwa leyo nokuthi uma kwenzekile kwavele kwaba yibona bodwa awuwazi uvela uthi ngiyabona ke mhlawumbe uma ngabe ke uzothi kubacula bebenandisa igcokamelisha uhindla mlenze uElvovo phindile phewa Thobekile ngiyayizwa leyo kodwa mangabe kuba baculi nje bomculo wakhona ukuthi asikwazi ukuthi bebenandisa ngiyangizwa insizwa nentombi nenibhalayo niyangizwa yebo abadumisa abadumisi bekuyilaba abazobe bezoduma manje kuba baculi bomculo wakhona bodwa abebezodumisa yilaba okay izwini inkani kaTshatha ngiyayizwa Singibona ukuthi bathina abantu la ku Twitter lelo nophindi phi sibhekeke ehoreni leshumi kanti ke sizokhuleka njengehora ngale kwehora leshumi sizokhuleka nomfundisi uLucky Magagula le eGoli isikhathi sokukhuleka sikwenza konke ngoba kuthiwe sikhuleke singaphezi uhloni Mokebe uthi ke eyinomyalezo omnandi lengoma kaphindile phewa raising the flag of Jesus yebo kunjalo mfowethu uDumisani Masolution uthi wow angive ngimthanda Velase umoya wakhe una that thing kubalaleli bakhe baseke bekuveza umhle lapha umamathekile ubusi inkabinde mdusi inkabinde okhukho uthi ke anginyakaze
Uthi nginyakaze kulosofa kusho ukuthi uhleli njengevila uNkamalanga uthi ngosukuma ngo11 angifuni lutho oluzongiphazamisa sesimaphindi ubizelo kulento njengoba ke ngihlala nawe ekseni uma kalulonke uthi bhuti Sibu ngicela kungidlalela ingoma kanathi benodumi ethi ungikhumbule nami ngiyacela asinayo leyo ngoma namhlanje ku playlist yethu dadewethu Ndaba Ezinhle Mthwalo uthi ke bhuti Sibu waze wasibusisa ngosisiphindi P uyabusisa umoya wami ngathi nje ngahlale ngibhekele yena ungichaza ngokuhlonipha unesineke ngomuntu sithi inkosi isigcinele yena vele phela ke mina ke icrush yami kusho Ndaba Ezinhle Mthwalo. Oh Bambile le crush. Crush ay akhona wona. Cela ungangiblusheli njengonongcebo eblushisa insizwa imshela bukhoma emoyeni. Khoma. Ngangithi delo wazi utshatha ukuthi unjani obuka nje unongcebo emehlweni. Yebo. Hayibo. Yashe emoyeni insizwa. Lalela ngaze ngizinsizwa yamcikozela unongcebo yamcikozela. Yebo. Ngathi how hey delo wazi utshatha uyabona umuntu obuka umuntu efakwa emahlonini insizwa yeah ungazifanele kuphendula ithini ungazifanele uthini ngazi kahle nalensizwa ithi ngicrush ngiyabonga kuhle kona ukuhlala wazi khona abacrushayo abantu uqinisile mayiphawula ngokuthi umuntu onenhlonipho angazi kahle ngesineke kodwa ngiyakwazi ukuthi unenhlonipho ufundisiwe ekhaya umama uMadlamini wasifundisa kakhulu Meyero soul rest in peace ubani lo ugogo umama kasekho so ushona sesikhona la eThekwini sesafika la so wasifundisa inhlonipho kakhulu benobaba ubaba umfundisi Phewa baba sifundisa inhlonipho kakhulu so uyakwazi ukwazisa umuntu ngoba oxakekile okumhambela kahle kufanele ukuthi wonke umuntu umhloniphe ngendlela cisho ngaliphonsi ithawula ngoba owesifazane uyafikelwa nje zekhathi ezinjalo ukuze ukuthi akaliphonsi ithawula ngibuka abantu abasithumelelayo imiyalezo la abalingani bakho endimeni yomculo wokholo ngibona umyalezo nje uqhamuka kuSiyabonga Nxumalo umyalezo uqhamuka uThembeka Zondo empeleni uThembeka uphawula iperformance yakho lapha na kuma crown ngonyaka odlule ngiqinisekile ukuthi abantu abaningi lapha yana emva kokunikezwa leliyathuba bayibuza umbuzo ukuthi hey Phindi P abanye bethu ubani manje lo qhamukaphi kwaba ithuba elihle kakhulu yabona ithuba othi kade wawuzabalaza ngamandla akho ufuna ukuthi nawe uthole istage ezithize vele kuzothi la so uthi yazini sekukwenzeka la ngaloso sikhathi uNkulunkulu mayisethanda ngoba khona ikhathi la sithanda zakhona ukuthi izinto zenzeke empilweni yethu bese ngazi ukuthi uNkulunkulu uthulile athi mase kwenza bese uyabuka ukuthi ngoba sengithulile nje ngingasathandaza inhlobo bese yabona hayi cha impela uNkulunkulu uyayiphendula imkhuleko nemthandazo soku uyenza awuvela uthola iplatform vele kuthiwe nje last kwakuyinto ka last minute kwathiwa yazi sicela ushayele lengoma oyishaye kwi nomination party awu ngathi okay kwathiwa woza rehearsal awu ngathola nami sengicula ngendlela enganginama challenge ngakhona ivoice ngafuna ukuphuma kungalunga ngazi noma uvalo noma yini ubackstage wami nje ngangiphansi phezulu ngithandaza Nkosi ngicela ungisize ivoice ngingaba yini ngibe ihlaya uNkulunkulu usuke nifundisa uintercede ukunxusa kuqala ngaphambi kokuthi uye stage ngoba ngiqinisekile ukuthi ukumthemba nje uNkulunkulu usuthembe yena kuphela uthi Nkosi izwi lami angilitholi kahle angizizwa kahle uye kuNkulunkulu ugcile kuNkulunkulu ube uyinikeze isikhathi naye kukwenza ukuthi uma ngabe usufika lapha estage ube yileya nto oyiyona ngiyabuka lapha na ku Facebook uCharmaine Njiyela ufuna ukubuza ukuthi uma kufika isikhathi esitesta ukholo lwakho wenza kanjani kuke kufike yini ukuthi ube nokungabaze empilweni yakho nje as a worshipper ngizodlula
udlulela phambili omunye futhi engeke ngambona okay ukhanyile Khanyi Ngcobo uthi kuyamthanda kakhulu lesi sithi unento yasezulwini baningi ababhalile lapha ku Facebook nembuzo eminingi ababeyibuzile izolo eminye yayo ngathi akabuza umuntu leyo khona kubuza naneminyaka la umuntu akabuza kuleyo hayi ngevile ngale kadeti ngizwileke ngani zakwethu kodwa umuntu nomuntu uhamba fikelwe isikhathi esinzima ekuphileni kwakhe and ngingakunikeza isiqiniseko nawe ukuthi uphindi udlule ezikhathini ezinzima ongathi umuhlala naye phansi umlalele umangaliswe ilomdumiso ombonayo lapha umangaliswe ilomsakazi ombonayo lapha uzuyibuza umbuzo ekseni mangabe umuzwe ejula kanti ngenxa yokuthi uyazazi naye lezi zinto akazange ayifunde encwadini zimfikele zamehlela isimo sabanzima kodwa esizwa uNkulunkulu wakwazi ukuwo ngithi kukona konke isihloko salezi insimbi sithi sethembe wena lesihloko salezi insimbi uma sithi sethembe wena njalo sesikhumbuza ukuthi kukona konke uNkulunkulu yena okumele simthembe ngifuna siliphothula daba lethu lanamhlanje kunengxenye yempilo yakho lapho kuthiwa khona umncane ngeke kwadinga waphoqeleka ukuthi ushade ufuna usitshela ukuthi lesi simo sikufikela kanjani uneminyaka emingaki kwaba njani emshadweni wakho uhambo lwakho lwakulomshado ongene kuwo uqala ungene kanjani isimo ngiyazi ukuthi mangabe umncane kwesinye isikhathi ke kube isimo esingeyona intando yakho wena wawukuthanda wawukwemukelile ukuthi kuyisikhathi sokuthi ngishade wawuneminyaka emingaki ngithe mangiqeda isikole ngaqeda nje ngikholwe ekhaya bese ifamily njengoba ngisho ukuthi ubaba umfundisi umama kunebandla amajuba mthende so sikhuliswe ngenkolo so ngithe mangiqeda isikole ngangenza unyaka wokuqala ngenza public relations ngase ngihlangana nalomlisa ngokuthi sasifundisiwe ukuthi ekufanele uye yonke into kufanele iye ekhaya njengoba umama washade na 16 years njengoba eze washone engale kwa 40 so kwakuukuthi nje kuyashadwa kuncane hayi ke ngahlangana lomlisa ngayo tshela umama kwenza ukuthi angazange ngibambe ma kukhona kanje utheke maqhubeka lapho kwathiwa akafika umlisa akhulunywe naye wathi hayi ngifuna ukuthi anginayo imali kahle kodwa ngifuna ukuthi ngifike ekhaya wazofika wazovela kutheke kusona leso sikhathi cabanga ukuthi bekusayinyanga ezintathu noma ezine sibonene esezovela ekhaya emva kwalokho kwase kwenzeka ke ukuthi ngakhulelwa ekukhulelweni ubaba ngenxa yofundisa futhi kwakuyi experience yakhe yokuqala ukuthi kube khona intombazane kube akhulelwe lo mntwana ekhaya umfundisi eHoly Bandla wathi hayi ngiyanibhala ngoba yayingekho kahle nemali yokuthi sishade kwathiwa bhalwani angazi nokuthi uma kubhalwa kwenziwa kanjani masifika lapha kwakhona umfundisi wasihlanganisa kwathiwa kufanele ngisayinelwe ngoba ngimncane ngineminyaka emingakhe u18 okay uhlangana nalomuntu uyamthatha umusekhaya uyomethula ekhaya njengomuntu osumbonile wayidla inhliziyo yakho but unani ngaphela uyalazi ekhaya lakini ukuthi alizokukunikeza okokuqala ithuba lokuthi njengabanye abantu esingathi bebekhululekile makubo kuba nethuba lokujola wena uthi njengoba umletha lapho ubhekephi noma ulindele vele ukuthi nizoshada uzoshada kanjani ubumbona futhi ukuthi nesimo semali ayikho uzolobola kanjani uma nixoxa nina nixoxa nithini nobabili
angithi nje mina nje bangangina 18 ngangingazi lutho kwangempela ngangazi ukuthi nje kuyashada ukuthi ke imali khona noma yikho futhi ngihlangana naye imhlangana mina uyasebenza ukhona itoka libambayo ungitshela ukuthi hayi uzoba ummeli uzoba yini ngiyabona hayi impilo izoba khona yayibona lonto so uma ngabe ke sihlangane sengimise ekhaya wathi nayi khona uzokwazi ukuthi akhiphe izinto ezithize lokho okuncane akhipha ubaba wathi yazini ngoba senisuke nona ngiyanibhala hambani nohlala ndawonye ngoba ngeke ngihlazeke umfundisi so ke sahlala ke ndawonye kulolo sizi olunjalo sihlele emjondolo ukuthi mawunabile kuvele phandle unyawo kodwa manje ngoba sonile kwafanele ukuthi asiqhubeke sihlale ngamanye amazwi lo mshado ke manje osungene kuwo kwangalendlela ongene ngayo usuyayizwela na ukuthi angingenile ngendlela bengingathanda ukungena ngayo emshadweni 2 lesi simo engithola ngishadela ngaphansi kwayo akusona isimo bengingafisa ukuba ngaphansi kwaso ngiqinisekile ukuthi besinanomehluko nasekhaya lapho qhamuka khona kakhulu nokuthi ubaba wathi hayi lo nyaka engangufunda oyedwa kwathi hayi ngeke ngisakwazi nokuqhubeza kusho ukuthi uyoqhubezwa uyumyeni kuloso simo ke sinjalo akukho mali kufanele ukuthi angeke ke ukufunda le course enganyenza ku public relations kuthe ke kusanjalo inyanga ngicabanga u7 kwaqala kwaba nesimo seabuse musho inyanga ezu7 zengane eswini okay kwaqala ke kwanesimo sokuabusana kwavela manje ukuthi umuntu kanti ubani yabona ngashawa ngenziwa zonke izinto ngikhulelwe kuthe mhlambe in a week kade ngishawa lapho ngiyakhumbula ukuthi ngathi ngibalekile ngiyekhaya kade ngishayiwe kwangena umfana omngane osekhaya ojwayele wathi bani lo sisi kangishawe kakhulu ungabonakala nokuthi ngubani ebusweni so kwafanele ukuthi ngiye esibhedlela mangifika esibhedlela waye kuvele ngibese ngisikwe kuba ukuthi umntwana uyaphuma kwafanele ukuthi ke waphila inyanga eyodwa ehlele ebhodleleni ngathi ngiyaphuma naye kwafanele sabuyele washona samncwaba ngaqhubeka umama wathi kuyabekezelwa emendweni yaqhubeka ngahlala ngakhulela futhi okwesibili iabuse ayiphelile emotional abuse noma ngingasashawa kanjalo emotionally khulunya izinto ezibhlungu ngaleso sikhathi kona make ngathi ngiyakhulelwa kwakuba worse kwaphindeka leso ngathi mangina 6 months sahlukumeza ayikho nento esasibanga I think mhlambe sasisebancane kakhulu nje sonke sasingekho ready for lento yomshado ngahlukumezeka kakhulu ngabuyela ngateta umntwana isikhathi singashayile washona owesibili umtata enyangeni yesithupha ngamncwaba sadlula lapho saqhubeka iminyaka mhlambe yaba u4 egcwele ngihleli khona emshadweni kowogcina ngibe pregnant sisizwile nje namhlanje ukuthi inyanga iyodwa ukhulelwe kodwa ngenxa yesimo sempilo yakho ukuthi akufanele uhlukumezeke siyacela ukuthi niphathane kahle kuze lento iqhubeke ipregnancy ibe right hayi akuzange kwenzeke ngicabanga ukuthi sathi sizwe namhlanje kusasa lapho kwakuphuphuma ke kwesisu ngaye esibhedlela bayonklina kwakuthi ke akekho umntwana akwenzeka aqhubeka ipregnancy ngahlukumezeka kakhulu yabo ngisesibhedlela ngikhumbula ngalolo langa la ngabona khona ukuthi kushuthi ikhona inkinga manje sekufanele ukuthi ke angivele ngibe mdala ngoba ekhaya kuthiwa kuyabekezelwa kufanele ukuthi angibe mdala ngicabange manje ukuthi yini engizoyenza wafika ekhaya wathi ngisesibhedlela lapho ngisaphuma etheater wakhuluma amazwi athi yazini wena kusho ukuthi wena unenkinga yokuthola abantwana awuhambe kuma wakho akhambise kulabo bantu labo abazokunikeza umntwana so kwakunamazwi amaningi nje aye wakhuluma aye ngihlukumeza so ngabuyela ekhaya mangifika ekhaya umama wavela waqala ukugula ngaleso sikhathi ngangikade ngithole itoho elokuqala engalithola ku Devonport lapha ka Checkers ngangiupheka ngiqhubeka la sizama ukuthi siphile sobabili ngase ngibuyele ekhaya umsebenzi sowuphelile ngalana ngiyade ngukesha ngathi mangifika ekhaya la ngithi ngizothola uthando lika mama umama waqala ukugula wagula umama obosisi bami abanye bayafunda basezikoleni kwayimini osekhaya efanele nginakekele umama unyaka wonke kwaku 2007 kwafanisa ngimnakekele ngiyesibhedlela ngifike ngihlale imali ingekho ukugibela njalo ngimbone ekseni ngihlale eminyango ngize ngiphinde ngene ngesikhathi silandela ngoba wene cancer sokwakufanele ukuthi simnakekele simfunze senze konke ngesikhathi engasakwazi sekunzima kuthe maqala u2008 la ngithola umsebenzi wami oqala owusile kwaku
enye IT company yayise ePinetown. Ngimtshela nje kulolo sonto mama mangifika esibhedlela ntambama mama ngithola umsebenzi kanje wajabula ngicabanga kwaphela 2 days or 3 days ngitholile lo msebenzi washona umama. La ngisekhaya ngithi bhuti Sibungu ngizothola uthando ngizothola ukunakekelwa umama uzongihaka kulesi simo engikuso ngoba akaka pheli akakenzeki no divorce seke kwangena nezibhamu la ukuthi angidutshulwe yabo nje ngihlukumeze ngitshela ukuthi manje ngizohlala nomama and umama waye ngisupporta kakhulu so wagula washona aqhubeka impilo emva kwalokho ngase ke ngiqhubeka nomsebenzi kwathi later kwayima kuphumelela indaba ye divorce ngisadivorce ke ngalondlela kodwa uhambo lwami lwalapha kulwamshado I think mhlambe ngangene ngimncane ngingazi ngenxa yezifundiso zakudala so nganokuhlukumezeka okukhulu oku abuse okushaya physically oku emotionally yeah okay isimo lesi sikufica umncane zonke lezi zinto zenzeka kuwena umuntu wesifazane kulesi sikhathi ebudaleni bakho nje manje ningenza ukuthi uNkulunkulu aseke wakudlulisa kuzo ukukhombisa nanokuthi umhlaba lona unjani ubucabanga lesigaba somshado nesigaba sokuthola abantwana umuzwa wakho sanayo into ethi ngiyafisa ukuthola umyeni ngelinye ilanga engiyoba unkosikazi kuye ngethemba lokuthi uyoba umyeni kimi ngikwazi ukuthola nabantwana ngigone nabantwana ngolunye usuku unasana lithembe njalo ngokukhula nangokuqinisa uNkulunkulu nginayo lento ethi umshado into edala uNkulunkulu ukuthi awusebenzanga owami no akusho ukuthi uNkulunkulu akadala ngumshado so inhliziyo yami isasho ukuthi mangithola umshado ngiyobathola kahle abantwana futhi emshadweni uma ukuthi bakhona uma ukuthi abekho kulungile uNkulunkulu kobo ukuthi uyazi ukuthi ukwenze njani ngoba ngaphathwa ama depression kakhulu but Sibungu ngihamba ama counseling kuyale so I've healed uma ngayibeka kanjalo ngidlulile kulento sekumnandi ukuyixoxa manje yabo noma ngemnandi kukhona izilonda sokuthi enye inhliziyo yabo mangibuka umntana kasisiwami omdala ngiyibona wazalwa nje just after kulomntana wami omdala oqala wenza unyaka wesibili manje in medicine ngabe nginomntwana ongako so inhliziyo yami ibuye ithi kodwa isangashada ngithola abanye abantwana uNkulunkulu ungilile ngidlulile kuleso sinto ashiye umuntu wesifazane ziningi lento yokuphatheka kabuhlungu yokuphatheka kabi yokulimala emphefumulweni ingafika igqoke amajazi angafa omunye mhlawumbe usemshadweni mhlawumbe omunye uhlukumezeke ekhaya lapha ahlala khona useyintombazana akafiki nasegabeni zomshado 30 seconds nje umyalezo ngawushiya nomuntu wesifazane odlula kunoma isiphi isimo esibhlungu kulolu suku lwanamhlanje enye into mina but isibe yangisiza ukuhla yabona ngahlala lapha ngaze ngadela mina so kwesinye isikhathi abantu baye bakhuluma izinto eziningi ngesikhathi ungaphakathi ugcina ungazizwa kodwa mhla kufika kuwe uzibuze wena ngaphakathi kanti yini mina engiyifunayo empilweni yila ubona khona ukuthi yazi ngilibazisile la ngidinga ukuphuma ngoba kwesinye isikhathi umuntu niyazama ukumkhipha especially kuma relationship uthi hayi buhlukumezekile yabona la I realize yena khona ukuthi uhlukumezekile ilaphuma ngempela kanti manje imkhipha nini uyaphuma phinda abuyela phuma phinda abuyele ngoba akakafiki kuye so into yangisiza ukuthi kwafika kimi ngase ngibona ukuthi yini usizo engilidingayo njengamanje ukuhamba ngangilala ezibhedlela zonke insuku ngikhumbula kwesinye isikhathi khona umunye umsebenzi nganga-applyela ngisebenza kule enye company ngoba icompany kuthiwa iya liquidate nga-applyela umsebenzi mase kufuna i-reference wathi ngiphethe ngaleso sikhathi ugula njalo ngeke sikwazi so ngaphuthelwa lo msebenzi ngoba ngempela iqiniso lalithi ngangigula so ukuhlukumezeka kwesinye isikhathi futhi kuya attractana uthi uyafika la uhlukumezeka until uzuhile wena uzuhamba indawo ezisizayo uzusizakala uNkulunkulu ke kukho konke uyena osiza umuntu ohlukumezekile kunanoma ngabe luphi uhlobo lokuhlukumezeka kulungile phini bakuthola phi kuma socials
Socials ku Twitter @pindilephewa, ku Instagram @pindip, bese na ku Facebook ipage likhona uPindip. Makuthi khona ufuna sikhulume ngikhona, kanti ke kulibo lokuqala ekseni sikhona njalo ngolwesibili kuya kulesihlanu kumsakazo ukhozi 4 ekseni. 4 ekseni. Phindile wakaphewa kade silalele uhambo lwakhe namhlanje. Ulalele futhi ukuthi ngesonto elizayo ubani siyobe sinaye.